Umfazi wawungekho ngimthatha. Kodwa likho ihlelo elithi ishiya unkosikazi wakho. Manje kumele ngitshele umfazi mina. Ngizokutshela ubonisane unkosikazi wakho. Uyazizwa ukuthi ngizokutshela. Uzizwa kahle ukuthi uthini? Ngingundlunkulu. Ngingundlunkulu. Manje mina kufanele ngitshele umfazi. Ngingundlunkulu. Ngingundlunkulu. Le ndaba unganayo. Ubalo wakunika lelo lingane. Ingane usayithangela into zoqoqa. Ingane ezigamamncane. Ezigama le yami eyazi uthini. Lokho nje waba nesondelo lodwa nje lapha endlini yomkhulu. Wathi lo hlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kulona lolu hlelo lithola khona la ku-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Njengenjwayelo uyazi ke mina besikhala le show sikukhumbuza ukuthi ungakhohlwa ukulike, usubscribe, uphinde futhi ke ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Akugcini lapho ungaphinda futhi upress nangu thanks la eceleni. Wenzani ku thanks lo uyakusiza ukuthi ke ukwazi ukuthi ulekelele thina ukuthi sithola ama resources okukhulisa le channel. Akugcini lapho a membership of this channel naye yakulekelela ekutheni ukwazi ukuthola izinhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakatholi. Mengikhuluma ngeinhlelo zethu kuqala ngikhuluma ngeinhlelo ezifana nosilungisa umjolo nangu lo wenziwa iNext Big Thing in KZN. Ngiphinde ngikhulume futhi ngohlelo olufana nabangani bethu lenziwa uSandile umfo kaMagwala njengamanje umfo kaMagwaza uzongishaya unjinji. Siphinde futhi sibe nohlelo olushasha olusanda nokuvela oluthi awungondli olenziwa intokazi yomXhosa uSiqosha. Yabona konke lawo ma benefits uthi akusiza le inhlelo zonke uzithola kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bayibone mengabe ujoina i-membership of this channel. Yabona njengamanje ngigcine silapha ku-130 something wama subscribers okusho ukuthi sibheke 250 masambe nawe ke size sifike ku-150 njengamanje wama subscribers. Ngilishela igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Njengenjwayelo asikwazi ukuqala i-episode ngaphandle komkhuleko njengamanje sonke sigebisa amakhanda phansi uNkulunkulu kaMatifana ngahawukela wavela waphendula fast ngoba uzosiphendula njengamanje. Abantu abaningi banako ukungihlupha befuna inamba kaFele Emntwini. Ngithi mengibabuza ukuthi why nifuna inamba kaFele Emntwini basi banenkinga yetotoloza abanye sebeyahluleka ukufela ebantwini babo. So yazini sesitholeke manje isixazululo sokuthi yazini ngoba vele asemancane amadoda akwazi ukufela ebantwini bawo. Asimlanda uFele Emntwini simlethe la and mengabe efike la khona into azokhuluma ngayo, khona into azosenzela. Akazogcina ngokuthi akhulume. Uzophinda futhi aniwinise nikwazi ukuthi niwine. Yawabona kama benefits okuhlala kule channel ukuthi hamba kanjani. Niyawabona kodwa sizokhuluma naye ngoba abantu banako ukufonela mina. Angazi inamba yami niyithatha. Banako ukufonela mina. Dlala Matifana, usinikeza inamba kaFele Emntwini. Dlala Matifana, uFele Emntwini utholakala kanjani? Okay fine. Ngathi abantu abayizwanga inamba kaFele Emntwini. Si decide ukuthi size simlethe la kwi-show afika ahlale nawe, akhulume nawe, akutshele ngama products anawo yena uqobo. Angagcini lapho aphinde futhi kakunikeze ama benefits izinto esizowina. Sikhuluma nje kunemali ezowina la. Ngicabanga ukuthi abantu abathathu kunama products azowina la. Ngicabanga ukuthi abantu abathathu. Kodwa ke ukuze sazi kabanzi ukuthi siwinani kuhamba kanjani. Asingaloke sikhuluma kakhulu. Mina nguMatifana ngiyifakela itswayi kanti yena uFele Emntwini ulungisa itotolozi lakho ukuthi libe right. Futhi angikulungisa ukuthi akagcini ngokulungisa itotolozi kuphela. Nayi nanazi uyenza ibe more gentle. Uyazi le ndawo ukuthi yabo angalo ngichaza kakhulu. Asihambe sekuFele Emntwini sibone siphatheleni. As promised mbukelo wohlelo silungisa umjolo ngikuthemisile ngathi noma kanjani mengabe siqala le episode yosuku la namhlanje baba uFele Emntwini uzobe la sokhuluma nawe. The reason why ke sidecide ukuthi simlethe la kwishow namhlanje simply because besithola ama calls amaningi kubantu befonela thina qobo. It could be a production team noma befonela mina Msalofu ukuthi hey Matifana inamba yaFele Emntwini itholakala kanjani. Ngingazi ukuthi why niloke ningifonela ngoba phela inamba sayishiya kwenye ama episode but abantu kubuye ngazi ukuthi abayitholanga kahle. Sathi yazini asikwazi ukuthi singaloke nje siloke sithola ama calls asivele simlanda umnikazi wendaba azositshela ngama products wakhe. Wathi yazini ngoba seningibizile angizogcina ngokuthi nginitshele ngama products kuphela kodwa into engizophinde ngiyenze ngizophinde ngiwinise ababukeli bale channel noma beshow silungisa umjolo. Baba Fele Emntwini. Ya baba niyaphila? Hayi ngoba ngikafele esibumbweni hayi cha right impela. Hayi kusazoba njalo sazofela kusona. Khamba kahle kodwa. Hayi ngiyaphila mntaba niyaphila. Hayi kuyintokozo ukuthi sibe nawe. Ngiyabona ukuthi uphethe izinto la. Basho kanjalo mina ngiyena umuntu osho ukuthi uphetheni ngizwa ngabantu ukuthi ngiphetheni.
okwasekhaya ukupheka nokwenza zonke izinto bese ngitshelwa abantu ukuthi ngiphetheni. Mina baba ngiqala ukuzwa ngawe bengazi nje ukuthi umkhandi wepipi umkhandi weqhe njengamanje ngibona nanka ama-products akhona but before singene kuwona asiqale nje sikhulume la ekukhandeni ipipi siphinde singene nala ekukhandeni iqhe ngoba ngiyabona ukuthi awuyena umuntu ofocuse kubulili obubodwa. Ya kube ngconywana-ke lokho uma ngabe kusuke kungcola umzimba kungcoliswa izinto ey'ningi kakhulukazi ukudla esikudlayo. Nanoma ngabe yini oyifaka emlonyeni wakho kufanele futhi ukwazi ukuthi uphinde uyikhiphe. Okay. So once into wangayikhipha iyakhela ngaba umuntu wesilisa ngaba umuntu wesifazane iyakhela la emzimbeni. So ekugcineni ikhona into ipart ethile ezoyilimaza noma ezoyibulala emzimbeni wakho kodwa ngokujwayelekile-ke emadodeni iyake ibulale ipipi. So ipipi ke lapha ekhaya selikhanda ngendlela eziningi. Ekhaya siyakwazi ipipi ukulawula ukuthi lizochama nini noma uzoqeda nini phezulu umuntu esifazane ngomuthi. Siyakwazi futhi ukulawula ukuthi uzoqeda nini ngokukhuluma noma ngokuxoxa nje basixoxa kanje. Okay. So le ngisho manje ayijwayelekile. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe emhlabeni ngomunye wabantu abawu4 noma abawu5 abakwazi ukwenza leyo nto. Sinomuthi ekhaya okwazi ukwenza ayoseduze nawo. Ucishe ngakhuluma into yokuthi sinomuthi ekhaya okwazi ukwenza ukuthi ngeround eyodwa ungabhebha abantu abawu5 ngeround eyodwa. Futhi bobawu5 banele labantu. Yo. Ekhaya sinomuthi okwazi ukwenza ukuthi ungabhebha umuntu oyedwa kodwa iround iyodwa ngeke ibe less than hour. So sinemithi eminingi ehlukahlukene. Lungisana amaqhele. Okay. Sinemithi eminingi ehlukahlukene. So kule mithi yethu eminingi ehlukahlukene sibe nemithi yokuvusa ipipi because ngeke ukwazi ukuthi ipipi ulenze libhebhe isikhathi eside kodwa lilele. So kunabantu abanamapipi athi mangabe lifaka enkomeni liwe same time lingachami liwe lithambe libe ubanana. So lokho ke kusuke ngingadingi le mithi yomibili kusuke kudinga le mithi ela ngaphansi kuyakubizwa ngecombo ke lokho. Okay. So ipipi lelo lisuke liwela phakathi bese kube khona ipipi elithi maliwile lingamsafuni ukuvuka. Ligoloze nje ukuvuka thola ukuthi round 2 no round 3 abakhwekazi. Umuntu wesifazana angaza goduke lisale livuke esehambile mhlambe nakhona emva kosuku. So lapho siwe sidingana lapha ikhombo. Bese kube khona ipipi othi ulifaka ufende kabili kathathu ube iqhudu chama. So lelo pipi ke sizolikhanda ngala. So lelo pipi sikwazi ukulenza thina ungaze ungifonele mawufuna ukuchama. Imali usho ukuthi uyalicontrol ipipi ulicontrol. Kumsebenzi wasekhaya kukwenza wena ufuna ikhona enye insizwe ke yenza kanjalo mhlambe zibe u3 le insizwe. Bengakholwa nazo. So ngase ngithi mina ayifike ekhaya afike ekhaya saxoxa nje kanje ngomlomo. Sixoxa ngithi bekade kolwesithathu yodwa bisuka eMpumalanga bekade kolwesithathu yabuyela ekhaya ngesabatha bengisesontweni ngibona kuloku ungena ikholi ngiyayivala kulongena ikholi ngiyayivala bese kuthi emveni kwenkonzo ngabo ring phone ibisithi le insizwa nje wabe ngilong phone bengiphezulu kumngami kusukela izolo angikaze ngichama no uyehla sithola isikhathi sokuthi wehle kodwa ukuchama ngeke uze wafonela mina wasethi ucela ukuchama ngathi mina ke sengobona nge-e-wallet noma nga-e-wallet encane ya 300 noma 350 ebese ngiyakukhulula ngimkhululile kwachama. So ngiyala ephuzweni lokuthi kukhona into ozalwa uyifunde uyenze bese kube khona into ozalwa nayo kube khona into ozalelwe phezukwayo. So mina ngizalelwe emzini la kulashwa khona. So kwaba ngaziyo ke njenga nomthokoziswa kwaGumede ofele emntwini bayabaza abantu basekhaya bayamaza umkhulu. So umkhulu ke igama lakhe belingabizwa izulu maliduma maligoqubele malinetha ngoba mawulibiza kusho ukuthi ubumthuma uthi akeze kini. Yona ndoda nami engiyaziyo lithi izulu malidume bekade vele iphuma entabeni. So lokhu kwepipi ke ngiyakulapha noma ngabe yiphi indlela noma ngabe isiphi isifo esisepipini isemasendeni isekhinqeni iseyinqonqweni iseyinqeni ngoba kuba khona into abayibiza ngomhlume noma ama-piles. Ama-piles enye yezinto ezibulala ubudoda emadodeni. Ama-piles omhlume iloko kuluma le inqene bengazathi unganwaya noma bengazathi ungasongelana noma uzwe isisu siqumbelana ngabhodla njalo noma usuze njalo kodwa uthi kuphela usuku noma 2 days 3 days awuye toilet. So yenye yezinto ezibulala ipipi kungabalwa koshukela kuba lo BP kuningi okubulala ipipi kodwa umhlume uhamba wodwa ikakhulukazi ekuthaneni usheshe uchame. Zikhona ke izinto zabantu besilisa zikhona ke izinto zabantu
besifazane. Umuntu wesifazane, abantu besifazane bahlushwa kakhulu i-discharge. I-discharge yabo ingaba yellow, bengazathi yellow, kwabanye ibe brown, kwabanye bengathi inogcopho wegazi. So leyo nto isikhomba ukuthi umuntu wesifazane ungcolile. Abantu besifazane bangcoliswa izinto eziningi. Ukuthi uma ngabe sethola ingane mhlawumbe angayinaki or angayinakekeli, abanye angabi nawo amandla okuyinakekela. So uthola ukuthi ugcina uyangcola ngaleyo ndlela. So abanye bangcoliswa yithi sabantu besilisa, abantu besifazane. Uthola ukuthi nginabantu besifazane engihamba ngilala nabo brown. So ngigcina ngiya kwi-fro noma ngiya kumama wasekhaya kuyena futhi ngifike ngishaye brown, ngiyibuthe zonke lezi zifo ngizoyifaka la kumama. So uthola ukuthi umama usegcina useyangcola ngaleyo nto. Kwabanye egcina kuba khona izilonda zize zivele ngaphandle enkomeni, kwabanye kugcina kuba khona uketshezo lwamanzi olunukayo. Uthola umuntu wesifazana akakwazi ukulala nomuntu wakhe wesilisa engazange aqale wageza. Omunye ageze kodwa uthola ukuthi still inkomo inephunga. So kuwumsebenzi wami ke ukuyilapha inkomo, uqeda iphunga, uqeda i-discharge, ukulapha isilumo. Isilumo siyalashwa ekhaya siyaqeda. Ukulapha isilumo, ukulapha nanoma ngabe yini yenzeka esinyeni, esibelethweni, kuyigqe ngaphansi komuntu wesifazane. So siyelapha lonto. Enye into ke ngingacishe ngisho kubantu besifazane ngisase kubona, cela abantu besifazane bagade. Akuwona wonke umuntu olala nawe ngoba ekuthanda. Abanye abantu besilisa balala nani ngoba befuna ukuzolahla amabhadi. Bayaphuma baye enyangeni, ifike lapha inyanga ithi umuntu oqala ozolala nawe wesifazane uyomnika u500 noma umnika 1000 noma 2000. Yonke into eyinkinga onayo ibhadi onayo izofika isale kuyena. Ebese ifika yasala kulowo muntu, kanti lowo muntu une straight sakhe esiyindoda, aphinde futhi abuye awulala nendoda yakhe. So ekhaya sekhanda ubivana. Enye izinto le ngishoyo engiyeke ngithi ogadi uma ngabe usuhamba izinyanga zabaningi uthi uyokhipha isilwane kasiphumi. Kusuke ngesona isilwane leso, kusuke kuyingane yakho. So ingane yakho ayisoze yaphuma. Kodwa uma ufika kumina uzohlola noma uzobona noma uma ufika ekhaya uzobheka ukuthi uphethwe yini. Izovela kumina mhlawumbe isilwane noma komunye oza kwethu izovela isilwane. Kanti kakusona isilwane, ingane yakho awukwazi ukuthi ungageza kabili kathathu ngane, kodwa lesilwane osilahlayo asilahleki. Kusuke ngesisona ke lesi silwane, kusuke kuyingane yakho. Ingakho ngiyeke ngithi umuntu wesifazane kubalekile ukuthi angibabeke phansi la beduze kwejuice, akabe nazo izinto ezinje. Akabe nawo pink wakhe noma green wakhe ageza ngawo. Ungapheli u3 months umuntu wesifazane engagezanga. Ungapheli nje engena into yokuqhuma. Hayi angenzeki ngoba umuntu wesifazane kuyenzeka ngosuku ayitshela ukuthi ukungena ebusheni bakhe kuma period, kanti akuwona ama period. Kuphuma ingane. Ingane iyaphuma ngosuku, iyaphuma nesonto, iyaphuma nenyanga. Iyaphuma inezinyanga ezithile ongayibala. Iphuphume lo ngane ongayigezeli. Sekuyabe ngakusasa sokuthi wena unesilwane. Kanti ngakusona isilwane ingane yakho. Okay. Asikhulume, angazi noma isiprophet mhlawumbe sokuthi nami kumele ngilungise ipipi lami. Nansi ijuice evele nje yaqhuma nami nje yavele nje yasona. Plus ngishayele kumanzi ngishite. Iyenzani le juice le noma beke isiprophet sokuthi uyayidinga. Umsebenzi wejuice ke abantu abaningi bazongena la kuma comment abafowethu bayazi. Ijuice icleaner isystem yomuntu. System yomuntu yoba ngichaza ukuthi ingcoliswa izinto eziningi. Abantu ababogada uflower. Uflower lo odlayo ekubeka ngami ngabe ngithi abawuyeka. Uflower uyawubulala umzimba womuntu. So ijuice icleaner umzimba womuntu ukuthi nanoma ngabe yini ayiphuzayo emlaphayo kube lula ukuthi alapheke. So kwabanye ke besilisa igcina ivusa ipipi. Mayilivusa ipipi ijuice akuyona okubhebha isikhathi eside. Iyalivusa ipipi ngoba umzimba usuke usuclean. Umuntu wesifazane omunye ufika athenga yona kuphela, thola ukuthi ebekade ama period yakhe engalawuleki ukuthi ungena nini. Thola ukuthi emveni kokuthi ayiphuza use right. Omunye umuntu thola ukuthi ubekade eyiphuza behlushwa zinyawo noma enekhanda noma iqolo elingapheli kakhulukazi kulabo aba driver ama truck. Thola ukuthi emveni kokuthi ayiphuza use right. Kodwa zikhona izinto ezilekelela ijuice ukulapha konke ukugula okusemzimbeni womuntu, because ekhaya siyamlapha umuntu wesilisa, siyamlapha wesifazane, siyalapha igceke, siyalapha futhi imfuyo, siyayiqinisa even imoto. Hayi no. Daba. Hayi kuyazwakala. Mhlambe before singene kwi competition yethu esinaye ngizwile la uthe ikhombo yokuyicleaner yawo wonke umuntu. La ngezasi siphethe ini? Ikhombo yabesilisa neyabesifazane. Yabesifazane leyo yabesilisa lengala ngakumina.
kushuthi ukomuntu wesifazane ukuklina nanoma ngabe yini emphathayo emzimbeni wakhe. Uma ngabe nje lonto izokwenza kube buhlungu isinye, ngaba iqhe, ngabe izinqa. Umsebenzi wayo ke lo umsebenzi wakhe ukuklina ngaphandle lo muntu. Nanoma ngabe yini engaphandle komuntu. Kodwa ke sinazo ke izinto zabantu abashadile zokwenza ukuthi uma ngaba unomyeni ohamba exhumaxhuma agcine engasayindawo ebheka wena kuphela. Sinazo futhi ezabe silisa zokuthi umkakho uma ngaba enendlela ongayiqondi kahle umenza ahlale ndawonye abhekane nawe wedwa. Kodwa angahlali ndawonye anti ipipi kalisebenzi. Njengoba nibona nje ikhombo yami la. Baba. Angizoba bhebha. Angizoba ayibo ngithini manje. Sela ngiyagcobisa la. Yeah, yokugcoba le eKingqeni. Okay, la. Le iyasokwa ingena embobeni yepipi le idonse noma ngabe imuphi udoti osepipini ukhiphele ngaphandle. Niyabo kumsebenzi kanjani ukubhebha? Too much, kuyabiza futhi. Kuyabiza futhi ukubhebha. Kuyabiza. Okay. Ngizwe kuthiwa kune competition esizoba nayo. Whereby sowinisa abantu abawu3. Bawinana abantu sibawinisa kanjani? Ngizoqala laba for ngibonge mina nangifonela nginganazi, ngingazi nokuthi kwenzakalani. Ngathola nje ikholi ngisendleleni. Emveni kwaloko abantu baloke befona ke beloke befona nami ngagcina abantu sengibazi bonke labo bantu ngiyabasave. So ngithe mina ngoba ngabona ubuntu kunina engase ngabona nabantu bengithemba kunabantu bafaka imali, abanye bafaka o10,000, abanye o5,000, abanye o2,000 bengangazi. Yabona abantu abangifonelile abapheshe indlela isho yakho epowerful ngakhona mhlambe ngicabanga bawu40 noma bawu50 and bonke sesibafakelile izinto zabo, abanye isendleleni, abanye seyifikile bona. Ukuphazamisa oyiphindele yaphatha uthi abantu abakephi abaphesheya. Oqala nje wangifonela bekade se-UK, owesibili bekade wathi use-China, ngafonelwa omunye ubaba oseZimbabwe. Hayi ke Africa ka kungathi yakhona le show. So ngithe ngokuthandwa abantu bengangazi zikhona izinyanga ezaziwayo kodwa angibaboni abantu bencoma. Bancoma abantu kumina mhlambe basazongena nakuma videoini bancoma. Ngase ngithi mina anginikeze abantu abawu3 o 500. Ngase nanoma ngabe uluphi uhlobo ngizobanika abantu abawu3 o 500 umuntu ngamunye. Ngibese nginika abantu abawu3 besifazane amakhombo okuba umuntu wesifazane azoba u3 ikhombo ngayinye lengibanika yona i1350 kodwa ngizobanika yona for free. Bese kube ikhombo yokuyiklina le kukhona nangaphezulu kwalawa ngizobanikeza yona, ngizonikeza nanoma ngabe imuphi umuntu ngawo wesilisa wesifazane omdala omncane ngizobanikeza futhi babe u3. Bese kuba ke imbebhi kobhebhizwe omphepheni abafowethu bafowethu kade naniba amaqhuthe ngikhona mina ngiphilisa umthandazo wezinsizwa kuphela. Ukulapha insizwa ngaqala ngo2012. Yes. So omphepheni ke bafowethu nani ngizoninika nibe u3 amakhombeni. Izobe ikhona ijuice, kuzobe kukhona lokho ukubhebha isikhathi eside, kuzobe kukhona ukuvusa ipipi, khona ukuliqinisa, khona yonke inhlobo. Ithuluzi like us alikhanda. And abantu abawinayo sibakhetha kuona ama comment. Sizobakhetha kuona ama comment. Okay. Aba comment ekuqala abawu3 once nje wakhona umuntu ophezulu kwakho azi ukuthi sethathiwe lo muntu. And njoba ngenza lento ke bongana uNkulunkulu wemjolo ke manje. Ngoba ngiyagcina ukwenza nje. Next time ngizowinisa abantu abayama members of this channel. So uma ukuthi awuyona imember yale channel ngeke uzoyinuki. Ngeke. Nami sengiphetha ngicela ukwenza okukhulu ngixhasa ishow umjolo. Mangixhasa umjolo ngicela njalo ohlelweni lomjolo kube khona umuntu noma abantu abawu3 abawinayo abazowina ama products asekhaya. Njalo kuma comment abazokhomenta kuqala abawu3 sicela ukubanikeza ama products asekhaya bese beyabuya futhi nabo bezovela bebonge nabo. Fakathwa. Baba. Nizwile ishow is sponsored by ufele emntwini manje. Yeah. Angizowinwa. Angazi ke ukuthi awijoin membership yale channel, angazi ngempela. Ayazi angikwazi. Yazi kwavuka usinga. Qhubeka baba. Hayi mina ngokwami ngumthokoziswa kwaGumede, ngokuzalwa ngizalwa kwaMashu. Nangokufunda ngifunde kwaMashu. Lapha esikoleni sasifunda uNomvethe. Ngabe sengihamba ngifunde kwaMashu, ngase ngahamba ngawusebenzela emakhaya eHarding.
emakhaya la ngiphuma khona mina ngiyimpondo elimixe futhi uZulu ngoba obaba bami bazalwe kwaZulu kwamaphumulo kwaQwabe uQwabe nje emthandeni ubaba wami omncane indaba ezitha ngiyakhuleka ubaba wami omncane loyo sabese ke okhokho obaba bamuva baya ngale mampondweni ngokwezathu zabo ke ngase ngikhulela ngale mampondweni nomsebenzi semampondweni sikhona kwaMashu siyatholakala ekhaya uyangena ku Google ubhala ufele emntwini ezokuthatha imap yokubeka ekhaya ukuhlangabeza abantu abawusabayo oMashu siyake sibe khona la e-workshop then izitolo eziningi amakhemesi amaningi ngicela nina niyongqongqoza kuona nicela ukuthi niyacela ukuthi afake ama products akafele emntwini ikhemesi nekhemesi eseduzane kwakho ziyele wena uthi ucela bewafaka ama products sinawo sizowafaka ezitolo nawe la ungakhona sicela ukuthi uhambe inamba zethu ithi 067 11 45 336 esibili ithi 0799 581 467 ngiyumthokoziswa kwaGumede ngehlela ngezansi ngiyabonga kakhulu ohlelweni umjolo ngibonge kakhulu nakubabukeli nakubalandeli nakubathandi beni bafowethu ngiyabonga kakhulu ukuthi la ngishayise khona bafowethu ngiyaxolisa kakhulu wonke umuntu uyalenza iphutha sizalelwe kuona sikhulela kuona namanje mhlambe lokukhuluma kwami kuyiphutha ngiyabonga kakhulu bafowethu ngiyanithanda kakhulu I know bonga thina njengoba uzwileke washila ama details akhona mawukuthi mhlawumbe usheshisile futhi because ngithathi nasekuqaleni into yashaya ukuthi inamba yayibizwe ingabhaliwe so ibhala la ngezasi number ukuze abantu bakwazi ukuthi bazithole liprofethile ke ibhodlela ngiyayidinga ijuice ngiyadinga ukulungisa itotolozi lami bekuyimfihlo kona kodwa manje sekuyinto eyaziwayo nansi ikhombo yami ikhona hey ngiyamdabukela umntakwethu kodwa sikho ke lapho asiqhubeke ne-episode yanamhlanje sibone ukuthi ihamba kanjani iziyophela ungabe usandawo hlala nje ubukele lona uhlelo silungisa umjolo. Igama lami nginolunga Mngadi ngizokwishow silungisa umjolo ngizocela ukulungiselwa inkinga zami nomyeni wami. Mbukelo hlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela njengenjwayelo ke uyazi ukuthi once sahlala kanje siwese sobheka indaba zabantu abaningi abahlukahlukene sazi kabanzi kusikwenzakalani empilweni zabo ikakhulukazi ke ezomjolo mokuthi uyangena njengamanje ungakhohlwa ukwenza into elungile ukuthi usubscribe ulike uphinde futhi ke ushare channel yethu ebizwa ngokuthi umjolo show lokho ke kusiza ukuthi ube updated ngezinto ezenzeka la ekhaya uhlezi nje wazi ukuthi mengabe sikhipha ama shows ahlukahlukene kukhona ozokuthola and uzokuthola ngesikhathi njengoba wazi ukuthi izinhlelo sinazo and isiningi sikhuluma nje izintathu izinhlelo esinazo njengamanje ngakubalela nje uhlelo silungisa umjolo nalo lelenze udlala matifana siphinde futhi sibe nohlelo abangani bethu lenziwa unjinji lapha umpoka magwaza siphinde ke futhi sibe nohlelo awundli elenziwa intokazi isiqoshi khona la kwi-channel ebizwa ngokuthi umjolo show asiphumeke lapho singene kulento esihlalise la indaba ethinta indaba eziningi ezihlukahlukene zemjolo eceleni kwami kunobaba esiyokhuluma naye njengamanje sazi kabanzi ukuthi kungani ezithole la nanokuthi ke ngabe indaba yakhe ethinta umjolo ihamba kanjani baba siyakubingelela sikwamukele ohlelweni silungisa umjolo. Yebo sanibonani njani? Ngiyaphileka kodwa. Asikhona. I know we all good. Njengoba sibese ngishilo igama lami ngingudlala matifana ungayi-introduce nje umbukele ekhaya abe nesithombe ukuthi ubaba ubani lo sinaye namhlanje. Mina ngiyinkunzi uThemba wakabhengu. Themba Bhengu. Yeah. Awusuka madoda. Siyajabula ukuthi sibe nawe babhengu namhlanje ohlelweni silungisa umjolo. Njengoba ke sinawe la kulula kakhulu nje ukuthi ke sizolungisa indaba zakho zomjolo nanokuthi ke we going to get into details ukuthi kahle kahle kwenzakalani kodwa konke lokho sizosizwa wena ukuthi sazi kabanzi ukuthi kwenzakalani. Kunomama la umama Mngadi. Angazi noma uyamazi yini. Ya ngiyamazi. Uyamazi. Hayi ke umama Mngadi usibhalele la kwishow ngoba uthi khona izinto angayiboni kahle emjolweni wenu noma ebudlelwaneni benu so ubone ngazi ukuthi akakulanda kulethela ukuze nikwazi ukuthi nilungise izinto zenu ngokubuka nje kwakho mhlawumbe emjolweni wakho noma ebudlelwaneni bakho nomama umama Mngadi khamba kahle yonke into. Hayi mina akukho bengikubona okuronke bengazi kahle nje ukuthi zonke izinto zihamba kahle lapha ekhaya manje angazi noma mhlawumbe sekukhona la sekufike kwanyatheleka khona kodwa manje iyangixaka leyo nto uthi usegijima etshela wena hlangana napho wena. Hawu. Eish. Uhlangana naphi ngempela? Kodwa ke
eyi baba wagadla zisuka nje kodwa kulungile-ke mawubheka nje ubudlelwane bakho-ke nomama ngiyazi ukuthi abantu mabe beqala izinto zihamba kahle kuhambe mhlawumbe kube khona isikhathi abasanikani mhlawumbe senibadala nje akusafani ngokubuka kwakho kusafana from day one nomama kuze kube manje noma khona nawe izinto sobonayo ukuthi awusazenzi kahle? Hayi mina zonke izinto ngizenza kahle. Ikona okungiqakayo ukuthi kanjani nathi khona engingasakwenzi kahle. Kodwa phela uma uyindoda nawe uyazi ukuthi uma uyindoda kumele uzame phela ukuthi ubuye uhwaphuluze eceleni. Mina akangihwaphuluzi. Ngathatha umfazi wesibili. Okusho ukuthi ubaba unamakhosikazi awu2. Amakhosikazi agcwele. Lenye yakhalaza, lenye ayikhalaza. Wena usuwazi lokho? Cha phela lenye ibhalele lapho. Cha phela wena ungitshelayo. Mina ngikwazi lokho. Baba njengoba ula manje mocabanga indaba ngoba kumele uzolungisa something. Ngizolungisa. Yebo. Wena kungitshela ukuthi enye iyakhalaza. Into ebuhlungu awuyazi le othi wena ayikhalazi. Kodwa sengiyayazi le khalazayo. Usuyayazi le khalazayo. Igijima yatshela wena. Yebo. Hayi sazoso. Okay. Uready mhlambe ke ukuthi ke umbono umama wasekhaya nihlale phansi nikhulume. Iyangixaka lento ukuthi ngempela wena uzazi kahle ukuthi uyindoda. Umama umshiye ekhaya agijima azokubizela emakhamera engabe uhleli nezingane ekhaya. Ngamthathelana. Kodwa ke hayi asibone sozwa ngayo. Hlaza impela lo mfazi sengimnothisile. Akangazi nanokuthi ngiyabona. Ey. Kuye ngazi ukuthi it's gonna be a long episode osukela namhlanje mbukelo wohlelo silungisa umjolo kodwa ke ake silinde ke ithimba lethu lisilethele umama Ngadi khona la azoyikhulumela yena nobaba wakhe ngoba siyabona thina ukuthi hayi no ikhekhe eziqandweni isizulu leso mina lo ikhekhe eziqandweni cha ba sengikhuluma nombukeli baba sengikhuluma nombukeli okay ya kona ke ake sibone ukuthi khamba kanjani mengabe sefika la bazokhuluma sibone ukuthi ihamba kanjani indaba yabo hlala nje ungayindawo ithimba lethu lizokwenza isiqiniseko sokuthi 1 siyaphuma isixazululo 2 si safe la mewukuthi mhlawumbe khona uyibone namandla okulwa amandla akhe angeke asebenza siboneke ithimba lethu ukuthi ke lizohamba lisibeke phi nabe selisondeza umama la eduze. Sawubona ma. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Hayi no, siyathokoza kakhulu. Siyabonga kakhulu ukuthi ke ufike kwisho namhlanje ungagcini nje ngokusibhalela kuphela uphinde ufike ukuthi sizokhuluma nawe. Njengesicelo sakho ke simthathile ubaba nangu khona la ubaba uBhengu ukuthi ukhulume naye but before nje nikhulume nobabili mhlawumbe ngizothanda ukuthi ngikubuze imibuzo ngoba naye ngeke ngambuza ungakafiki. Ngokubuka nje kwakho mama uhamba kanjani ebudlelwaneni benu? Hayi kuyabheda ebudlelwaneni bethu kwami nobaba akukuhlanga nje neze. Yebo. Mhlambe yini lo ibone ngazi ukuthi ibheda kakhulu phakathi kwakho nobaba ngoba ngithe mengikhuluma naye wathi hayi yena ngokubuka kwakhe nje yonke into ihamba kahle. Ubaba wathatha mina qala ngenkosikazi oqala. Wasuka lapho ubaba wasethatha unkosikazi wesibili. Konakele mase ubaba eselethe unkosikazi wesibili akabisangazi ke noma ngingumama noma ngiyintombazana lapha kulela khaya lakho. Konakala lapho ke. Shuthi kahle ubaba wathi mabe sethatha unkosikazi wesibili wahluleka ukubalansisa izinto ezilingana wachitha isikhathi ngapha kakhulu kunkosikazi wesibili then wena maswakushiya kanjani? Yebo. Hayi no. Inkinga basekutheni futhi akakwazi nokuthengela ukudla akwazi nokuthenga ijabulise nanjengonkosikazi. Yebo. Ayikho nje into akwenzela yona. Ayikho nje into angenzela yona enye. Eish. I know ngoba ukhona ngiyakunika ithuba lokuthi ukhulume naye. Babhengu nangu unkosikazi wakho usumzwile ukuthi yizini angekho phephi ngazo. Awumekwe Mangadi. Ulinika uba igunya lokuthi usukele ekhaya uzongibizela la kulezi zinto zabelungu lezi la amakhamera lawo. Mina sengizobuka izwe lonke indaba zethu ekufuneka ngabe siyikhuluma endlini. Ukuthi baba noma ngikudinga baba ekhaya ngikutholi. Angikwazi ukuthola baba ekhaya. Awuzi kumina ugcina lapha yakwankosikazi omncane. Angisakutholi mina. Okay, ngiyakuzwa ke lokho. Ngigcine nini ukufika lapha? Wangakhuluma. Wayethuleka. Usugijima uzongibizela lapha phakathi ezidlangalaleni.
sekufuna ngibonwe izolo ngenyanga lonke edlule baba ngenyanga edlule baba sokufuna ngibonwe izolo lonke ngenyanga edlule baba sekufanele mina nje baba lokho ngikuncenga awazi ukuthi ngiyini awazi ukuthi ngunkosikazi baba ngenyanga edlule baba kanti kumele baba ngenze njani uyabona inkingi iyodwa kade ngitshela ngihlukana nalokudelela okwenza Cha, usaqhubeka baba, udelela amangcolosi angideleli. namanje Angideleli baba angideleli yini inkinga ngempela angitshele inkinga yakho baba ufuna ukuba yindoda angizwanga ubalansise awufuni bakuba yindoda ubalansise angizwanga into ngithi baba awufuni ukuba yindoda mina ngifuna ukuba indoda baba ngiyini uyindoda ngoba nje uyindoda kodwa ukwazi ukubalansisa abafazi bakho yindaba baba wena uqale ungakunaki usukela nini ngakunaki eminyakeni emingaki baba ngiwunkosikazi wakho wena unginaki bengukunaka sonke lesikhathi eminyakeni emingaki baba yebo manje awusanginaki baba awusanginaki anginondle ekhaya awusondli hayi wawusondli baba ngezinto ezintathu ngenyanga edlule ulethe lezo zinto ezintathu akona ukudla ngenyanga edlule baba namanje sisadla lezo zinto Cha baba, Musho ukuthi baba ukuthi into engizwayo ungathi udidiswe ikhekhe elisha. wena wazi lokho Umama usumkhohliwe. Wafocusa kumuntu omusha. uzwe ngoba ukuthi ngimkhohlile Umama nje ngikhuluma naye manje. manje wena ulalela abafazi Baba wena ulalela abafazi Singilungelo Lalela lami wemfana. ilungelo lami ilungelo lami ngiyakhuza mfana ngikwenzela ngikwenziswa ngamalungelo kwenxa amalungelo amalungelo lokho ngikwenziswa ngenxa yamalungelo ngamalungelo wethu ke la mina nginawo amalungelo ngiwamuza awunalo akho lungelo lenzayo wena Ilungelo elivuma ukuthi alilungelo wakho wamshaya. ahlentshela nengane yakhe akayinaki uyazwa ndoda nengane yakhe umfazi akayinaki wawungekho ngimthatha Kodwa likho Uyangizwa? ilungelo elithi ishiya unkosikazi wakho. manje kumele ngitshele umfazi mina ngizokutshela Ngibonisane unkosikazi wakho. uyazizwa ukuthi ngizokutshela Undlunkulu. ngizokutshela uzizwa kahle ukuthi uthini ngingudlunkulu Uzizwa kahle? ngingudlunkulu manje mina kufuneka ngitshele umfazi ngingudlunkulu uNdlunkuluwane ngingudlunkulu yindaba ubalo ungani wakunika lelo lingalo ingane usayithangela into zoqoqa ingane ingane ezigamamncane ezigama le yami eyazi thini lokho nje waba nesendeli lodwa nje lapha emzini omkhulu wabeka isendeli lodwa nje awunandaba mina lokho awunandaba nje awunandaba nje ngikhulumela uyawazi amaqhaga umbhedo ukuthi uyabanda noma uyashisa kula mzi omkhulu yazi ungikhulumela amasiko uyawazi uyanya mina nginya uyanya ewana habe ngazongidakelwa mina wawungekho baba Ha. wawungekho Uyangidakela. baba wawungekho Yezwa. yima kwawena yima kwawena Baba, wawungekho. yima kwawena yima Wawungekho, akwazi baba. ukwehlisa umoya indoda engidakela Yezwa, ibhizi baba. nononkiloyi wawungekho indoda ibhizi Lalela. nononkiloyi indoda ibhizi nononkiloyi ngizokufaka isibhakela ngizokufaka isibhakela indoda ibhizi nononkiloyi Ngeke uyibukanise nabantu usufakwa unkosikazi isibhakela uhluleke ukumfaka itotolozi. imali wawukhona Cha na baba. uya nokutshela lokho Baba ulana ngoba isibhino ngizothutha ngekhaya Ula ngoba uzothutha uye kini ngizothutha ngekhaya la ngondliwa Yini? khona wangithatha ekhaya ngisuthe manje wangithatha ekhaya Uzobuya ngisuthe phini? ngiyagoduka Yazi ngoba wena mfazi, ufuna ukugibela ekhaya ngomthetho wakho, uhlulwa eh? ngisho usuzoyalwa ngamanye amadoda usehluleki wena yiphi indoda engiyalayo nanga amadoda Ufana lo. amadoda la Uqongqone ngangeke amadoda la uqongqone ngamadoda akahlula ayahlula amadoda Yes. zokufaka isibhakela mina Yebo. ngithi ngizokufaka isibhakela yebhuti silukuzolwa futhi la. ngikutshelile Ngithi ngathi ngizofaka wawungekho isibhakela. ngimlobola lo mfazi ngizokufaka Uyangizwa? isibhakela wawungekho Ngicela ngimlobola uhlale phansi. Hawu. Ngicela hlaleni phansi Hawu. sikhulumeni. ayikho indaba yakhe wawungekho ngimlobola ayikho lo indaba mfazi. yakhe ayikho indaba yakho wena yazi ungijwayela ngakutshela Ungitshela ngathi amasiko, linye yazi. ngathi Yazi linye ungitshela la amasiko, ngizokukhombisa lo ukuthi nginhloboni yomfazi mina kade Eh? ngikutshela uthi uma ufika wena ekhaya nje bovumela lo ukuthi azokhuluma kanje kumina avungi ngulo mina sengingulo namhlanje Umama mngadi lo. sengingulo namhlanje Umama mngadi. Webhengu. Okokuqala. wethemba Bhengu uyangazi kahle wethemba uyangazi kahle Themba wethemba ngithi Ngiyakuzwa, mfana. ngithi ngiyasifaka isibhakela endodeni Usifaka iphi wethemba into? ngithi ngiyasifaka isibhakela Hayi. ngiyasifaka isibhakela Themba endodeni Yebhuti. wethemba Ungasifaki manje. ngithi ngiyasifaka isibhakela wawungekho endodeni ngimlobola lo ngithi ngiyasifaka isibhakela endodeni Msize. Ngicela nihlale phansi Hawu. khona sizokhuluma kahle. hayi akangazi kahle lo akangazi Lalela, bhuti. kahle Khuluma, sengimbekezelele bhuti. kakhulu Okay ma. Okay. Ngiyazi ma ukuthi ngiyabona nolaka Yakubona wena ufuna ngikhanye lo mfazi ekhanda ngilalela khuluma qhubeka cha mina mfethu wethemba uyangazi kahle webhengu ngiyisithombe sepasi lapha kini Uthulile? ngiyisithombe sepasi Themba lapha kini ngithi wethemba ngiyisithombe sepasi lapha kini
Niyazana yini? Akunamsebenzi. Uyaqala ukubona Noma ngabe nje ngiyamazi ukukhuluma yini ngizobe ngimasela embhedeni ngoba wona uyona indoda. Uthini manje ma? Yehena sangishilo. Yeba. Sangishilo. Yeba. Sangishilo. Ma. Ngithi sangishilo. Ngithi sangishilo. Ngiyanicela. Ngithi sangishilo. Wawungekho. Ngithi sangishilo. Okay, ma. Ngizokushaya wena Ma, mina. Ngizoshaya wena. Yeba. Ngizoshaya wena. Ngizoshaya Ma, wena. ngicela uhlale phansi. Ngizoshaya wena. Ngiyanicela. Ngoba phela le ndoda ayingazi. Ngizoshaya wena. Hawu, ngizoshaya wena. Ma, utheme yabe ubhalela le show wathi ufuna sizolungisa izinto angani? Yeah. Sesizama ukulungisa manje lokho ufikile niyalwa nina nobabili. Angithi indoda engalaleli. Asikalizwe iside lendoda angithi sisakuzwile ukuthi utheni akakazisho izathu zokuphuma ekhaya akakasho ukuthi yini indaba yenza ukuthi akulambise ngezasi nangaphezulu uthule kuyimanje uyayihlekela nje ubaba uyabuka nje ubuka thina nje sihlale asimnikeze ithuba akhulume. Webhuti mina ngibuka nina nihlala ngiyahleka ngibona ngihlala Ungibonile ngihlala uhleka nje ekuqaleni baba ungibonile ngihlala ekuqaleni ubuhleka nje buka lento yenzayo ukuthi wena udala ukuthi lo mfazi angigibele ekhaya angithi udala lokho Umhlola. Sekuthiwa ngigibela indoda ekhanda. Maybe angithi imhlola. udala lokho lalela Hlola ngeke ngakugibela ekhanda nini? wena Ngizokugibela ke manje. umncane kangaka Ngizokugibela ke manje awukazi kahle wena Themba. wena Ungizwa ngendaba. njoba nginabafazi abawu2 awukaba nani Fazi wani ufazi nolonkilo yongitshela ngaye. izwi Ngithi kumfazi nolonkiloyi. Ngithi Umfazi wami ngononkiloyi. kumfazi nolonkiloyi. Lento efaka iluthi le. Ngizogqoka ibhlukwe ekusasa uzongibona kahle njengaye. Wakwenze njani? Kulo wakini wakwaBhengu. KwaBhengu uzofaka ibhlukwe. Umusi. Yindaba unonkiloyi elifaka ibhlukwe mina ngalifaki. ma ngicela uhlale phansi Yindaba unonkiloyi elifaka ibhlukwe mina ngalifaki. Ngizofaka kusasa ibhlukwe. babhengu Ngiyolithenga. buha manje sengazi inkinga zakho manje ngazi uhlangana Ngithi unonkiloyi elifaka ibhlukwe. Uthula uBhengu. Thula uThemba. Waphela yintandokazi yakhe. Thule. okay ukhuluma mfowethu ngila ngicela ukukhuluma nawe ngizwe ukuthi uthini ngizomziba ngishaye sengathi angiboni umama ukhala ngokuthi akekho happy lokhani wathola unkosikazi wesibili wakhohlwa uyena wafocusa kunkosikazi wesibili awusabanakekeli bona nabantwana awusamnakekeli ngisho embhedeni ukhuluma nje umbhede uyabana ngamanye amazwi umama uthi ulambe ngenhlanhla wemadoda hey yazi wemfana wami into engizokutshela yona ubofunda nangelilanga ungayilaleli into oyitshelwa abafazi Hey! Hayi umhlola. mina ngiyayazi Hayi umhlola. Hayi umhlola. ngindoda Indoda yami. ngizotshelwa umfazi ukuthi ngenzeni lapha emzini kababa Ini. into engiyifuna kodwa angithi ubathathile ubathathele Habe. ukuthi kuba abantu bakho Habe. ubanakekele ubakhathalele futhi ubafike Kube khona ongazi kondliwa. bafite indlela zonke Kube khona ongazi kondliwa. Yabo. Intandokazi egqoka amabhlukwe entantayo. uma ungathola ukuthi umama Habe. lo akakuchitheli intandokazi le yakho ke abafana ababhizi Habe. nayo Habe. wena ke uqhamuka nazo zonke Ya. Ubhizi vele nabafana ngoba ufaka amabhlukwe. izinto ezenzakalayo lezo wambona efaka amabhloko Ngiyamazi. Usho sasikhawundana esaziwayo. Wasixosha tavern vele. mina izwa angithi Wasixosha tavern. umbiza isikhawundana Sikhawundana esaxosha tavern. Yamusa. Ngizohlala mfana wami. Ngizohlala mfana wami kodwa le ndoda engithemba le kumele Hayi. isithwalile isibhakela Hayi. namhlanje. hayi asisile ukuzola kahle bhuti kahle Ngithi bhuti ngithi wena. kahle bhuti Ngithi wena. Kahle bhuti. kahle Ngithi wena. Ngithi wena uzwa wena. Namhlanje uzocacisa ukuthi ngubani umfazi omdala nomncane. siyibukanisa abantu bayasibhidorize ngicela sikhulumeni ngayo ngiyacela okay ngizokulalela nayiqala lento ngoba nanifuna ukuthi nikhule Habe lengane iloko isimbambatha. Nakhi Iloko ikhaya. isimbambatha nje lengane ingathi uthola isibhakela kwayona. cha senzele ma lekhaya asile ukuzolwa sizolungisa Nilungisane. uthema usibhalelwa wathi silungiseni ma Ezomjola. angithi uyabonaka Ezomjola. ungathi umuntu agaka ma ngiyacela ma ngicela ungilalele ngizama ukulungisela wena la wena obulawa indlala mina ngiright mina ngifuna ukuthi Uright mfana wami ngiyabona. Ngithi awulungisi lento le ndoda yabona sinyuka lo shukela. Ngisithethe ukuthi ulungise uyona. Lehlisa le ndoda iwazi umuzi wayo mfana wami le ndoda mayiwazi umuzi wayo. Le ndoda ayiwazi umuzi. Tshela lo le ndoda uThemba mfana wami awazi umuzi. Tshela uThemba mfana wami Themba. awazi umuzi. azumuzi wakho
nangu umuntu wakho manje ufuna ukuthi wazi umuzi wakho wena awazi umuzi wakho lokhane wafika unkosikazi wesibili awumnakekeli umama mhlambe nalolaka nje ayithi uyazi ukuthi indlala ibangulaka ulaka lolu mbona umama nje umama wamthole kanje yangani sikhona ikhathi Awumele ake ngibuze ikuphi ke kumele ngikwazi half ekhadi ahlele kumamkhulu Angizwanga ikhadi hlala la angithi yasebenza ahola impeshana ngithi ikhadi manje liyaphi kuwena liza kumamkhulu imini efanele nginikeze sasikhawundani sakho asiyikhulumanga ke ikhadi ke ma ma sikhuluma nje izinto ngithi mfana wami imali ukuze kube nokuthula imali izohlukaniswa yimini hayibo phakathi uhlangana naphi nemali yami imali izohlukaniswa kumamkhulu phakathi mfana ucabanga uqedile ngale imali, ngale ndoda le ndoda tshela. ngikhathele yona awungitshela njengoba usabiza umfazi wami ngosikhawundane ubona ukuthi ngakunika ikhadi lapho we imfazini leyo likephi ikhadi lakho njengamanje liphi alikho esikhawundane ethaveni Hlangana liphi Ngiyabuza. liveze Angithi senifakile endabeni liveze zenu. manje ngifuna ukubona ukufakile endabeni hayi liveze mina akufakanga liveze manje inini eningibizile angithi liveze inini eningibizile angithi ngifuna ikhadi ufuna ikhadi khipha ufuna ikhadi yebo khipha umzithi indoda lalela angithi ukufakile endabeni Yeah. awuqhamuke nesixazululo ungitshele ukuthi ikuphi ke kumele ngikwenze ngoba ngizogcina ngimbeka isandla ngempela isixazululo is very simple baba wena njengoba unamakhosikazi amabili balansisa kuwona omabili okwenza ka right uyakwenza naka left awenze esayidini elilodwa so njengamanje umama ukhala ngokuthi isikhathi akasitholi sakha umnikezi kuyimanje umbhedo wakho uthi isayidi lakho liyabanda elishisa ile sazile ngikhuzile ekuqaleni ngathi ungalibele kuvele kuthi ngihayizeke yavula umlomo le ndoda umbhedeni wami uke wangena le ndoda kuvele kuthi ngihayizeke yavula umlomo ngoba ivele nje inye yanye le ndoda make yavula umlomo yanye angeke eze ngisukumele wena ethemba zokubhokoza wethemba ngicela nihlale phansi wethemba ngizokukumura ngiyanicela Umure bawo. wethemba ngizokukumohloza Hey, wethemba umure lethe umuntu wesifazane Hayibo. wethemba ngiyacela ngiyakhuza hey ngiyacela ma Hey. ngihlale phansi hey hey hayi wethemba wazi awubazi abantu wena awubazi ngcono umuyibona oh yini ayibonayo Themba usho ukuthi waxoshwa umlomo wami yini kwakho no asisho kanjalo ma sama ukuthola isixazululo manje ngithula iminyaka emingaka Themba masakuqhamukele lesikhawundana sakho sakuthemba namhlanje nguba kanti uma khona baba kwakubiza ngoba bakubiza ngoba Themba akade namhlanje usungibiza kanje hey wethemba kanti ube igama lakho uba hayi angisho lutho futhi lalela mina uyabona ukuthi ngithole kanzima kanjani we kuthola cabanga kanzima ukuthi uyakubona uthola kanzima ke ngeke ummele umuntu onomlomo kanje uthwele kanzima kephi athi manje yami uyophakela udlo okufushisayo namatiyo lethela itiye manje elishisayo ngetray ufuna lethela mina ngizokhonza ukunikeza ngonyawo ke mfana mina ngizokunikeza ngonyawo ngiyakuzwa senze njani ke manje la baba senze njani le situation yini okuzomela uyenze ukuze umama ayeke le ndlela ayiyona njengamanje okay mamngade angifuni ukukhohlisa ya ngiyakubona amaphutha ami ngiyaxolisa ngizokwenza ngendlela ekufuneka ngenze ngayo ukuze ngikwazi ukubalansisa ukuze ungalibele ungithathele yabo lento oyenzile iyanginyanyisa ngifuna ukukhohlisa yiphi kunyanyisayo leyo ngibizele esidlangalaleni uma xa bengakubiza ngihlahla ubuzoveza nini ukuthi usuzolungisa ubuye ngikhohlisa nini ukuthi usuxoxe nini ungasangazi ukuthi ngiyini sixoxe nini Themba wethemba bhengu ngibiza ngingolithemba namanje Ubaba noma sengiqolisa manje ubaba xolisa awukaxolisa mngwaguqa masumela kanjani umfazi onje hawu awukaguqa angithi ngiguqele wena awu ngavuka amangolo nini kanti kuwena hawu uyanya hawu ngeke njengoba ngisho le ndoda ithi ngiyanya wejesu njengoba ngisho abantu abadala Hey. ayikho into ezolunga uma ukuthi imoya yenu izoloku iphezulu ngicela sehliseni imimoya sikhulumeni into e-right senze isiqiniseko sokuthi noma yini esiyikhulumayo la yinto eqondile nento ezobe ilungisa ubudlelwane benu nibadala njengamanje ninabantwana ababukela kunini
yabo. Yabona bhuti. Ngiyazama ukuzehlisa phambi kwakhe angithi ubonile. Kwenzakala. Makazehlise phela ngibona. Makazehlise. Ngikwenzile nje ikuphi ekumele ngikwenze? Ngifuna ukubona lo mehluko ozowenza ukuthi uzokwenza usuka nini? Umehluko uzokwenza usukela nini? Manje la. Wazi kahle. Namhlanje yolalaphi? Uma suka la ngiyokunabisa khululeka. Uyonabisa ba? Awukanti Kanti ufunani mama? Yini oyifunani? no mhlolo. Ufuna ukubuya ke Uthe umbhedo uyabanda manje ngithi ngiyokunabisa unenkinga futhi. Ngithi mina ke bhuti into ebesolution ebengiyifuna. Nansi kuyi. Isonto ukumina elinye isonto ungale angathi uzonabisa mina namhlanje. Kusho ukuthi njengoba kungulesi ngakulamhlanje kungulesini uyoza aphinde emuva ngolwesini oluzayo. Yebo, isonto. Ekomunye isonto ekomunye. Ngifuna lokho ke. Negrosa ke ngokunjalo. Uzothetha ngeyanga la umnako othetha ngeyakhe ikhuqwa basket ngala itroli nami ngihuqe yami ngala uhamba nathi. Yebo, ngifuna lokho nje. kulula kanjalo nje Mthembani. Ku-right ke Themba lo. Buka. Yebo baba. Buka. Yebo baba Manje ufuna sengiyaxolisa. ngisiye? Ngiyaxolisa baba ukubiza ngegama. Kulungile ngizokwenza. Uzokwenza baba. Kusuka ngaphakathi enhliziyweni noma mhlawumbe ngoba ubona amakhamera wenze lamakhamera. Mfana ufuna sisuke la sisazwana noma ufuna kube njani? Ngenzela ukuthi phela nami ngibe happy nombukelo ozobe ebuka ekhaya abe ne-idea ukuthi ku-right. Suka ngaphakathi. Kusuka ngaphakathi. Hayi no. Bakuthemba ngiyabonga isikhathi sakho nanokuthi nje uze kwishow. Noma sidejanile here and there kodwa ke kubalekile ukuthi Ukuthi angeke ngitshele umfazi, ngeke ngitshele futhi ibhoqongwane lo mfana. Kusho ukuthi akakalungi ba. Akakalungi mfana wami. Konke esikwenzile. Konke lokho besikusho baba. Mayithi angeke atshelwe ngumfazi atshelwe ibhoqongwane lo mfana. Angithi ngivumile ukuthi ngizokwenza konke. Ngithe sonto lonke ulala ngala. La. Okay. yeah. Ayikindi. Baba namhlanje uyolala ngapha ngangimama and kade ngisixhawulana nje manje. Uyashisa. Angizwanga bhuti. Angizwanga. Ngisho ukuthi Uthini bhuti? siyayivala ishow. Ngisho ukuthi siyayivala ishow baba. Ngiyacela uhlale phansi. Ujwayelwa kabi ingane abafana abancane. Yazi ungijwayeza nabafana abancane wena. Okay, ngicela sivale ishow. Ngicela sivale ishow. Ngiyacela. Yani, ezingishilo ngiqala i-episode ukuthi it's gonna be a long episode and I'm sure nawe umbukeli ubonile ukuthi bihamba kanjani. Ngenxa ke ukuthi ngifuna ukuphepha, hayi no. Umthandazo ngicela ukuthi ushaye sivula amehlo namhlanje. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mesenze njalo ke hawu izinto zethu zihamba iqonde ebudlelwaneni bethu obuningi obahlukahlukene. Ungakhohlwa uku-like, ushare, phinde futhi subscribe to our channel uMjolo Show. Sizokubona futhi kwi-episode elandelayo. Khumbula, igama lami nginguDlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Nisale kahle.